Basethi buyanize la. What it is, but that. Wathi nibadala. Ziboneleni ukuthi nizohlala phi. Hayibo. Then ke lo muzi na uthola kanjani? Lo muzi ngizothola ukuthi wakhiwe. Wedlukile. Sanibonani babukeli, nibingelelwa uPinky, intombi yakathabethe ezalwa nguMancamo. This is your host, the most wandi we-country, uVukile uMalamane. Namhlanje ngiseMalikazi, sibizwe ngumndeni wakaThusi ukuthi asizowuvakashela sizozwa ngoba nabo babika ukuthi kukhona inkinga abanayo. Kodwa ke ngithe mangichecka kuma-emails ngathola ukuthi abazange babhale ukuthi udaba labo ngabe yini, bathe sesolizwa uma sesifikile. Sizele lona ke sikaselekile ukuthi sobheka ukuthi singakwazi yini ukuthi sibaxazulule leyo nkinga ababhekene nayo abantu bakaThusi khona la eMalikazi. Sesingenile ke sizonazisa ukuthi kumayelana nabasibizele kona. Thank you. Sanibonani. Yebo. Ngiyanibingelela emndenini wakaThusi. Ngilana ngithola ukuthi ningibhalelile. Nathi ngicela ukuthi ngifike ngizonibheka njengabo bonke abantu engingifike ngiyobabheka mangabe benezimo ezithize. So ngase ngithi ayike ake ngifike ngicela ningixolele nje ukuthi ngifika ngalesi sikhathi kade naningilindile ngiyakhumbula kodwa manje isimo bese ngiphoqa ukuthi nani ngize ngifike manje. Niyaphila ke sisi? Yebo siyaphila. Siyaphila nami. Ngicela bandla sisungadinwa nizisho la phakathi babukeli nibatshela ukuthi nobani nihlala kuphi nendawo ningibizile ukuthi ngizobheka udaba lenu. Ake ngiqale ngawe sisi ke ngizwe igama lakho ukuthi usisi ngubani? Mina ngumama uMamsithusi ngihlala eMalikazi S311. Sawubona bhuti. Yebo. Kunjani bhuti wami? Yebo. Yini bhuti kodwa wakhala mntama? Nike. Dizima 5 years, 9 years. I was for the boy. It is outside. Ongicela ukwazi igama lakho oqala kehla lami bese ngizwe ukuthi Upikwesos. ubani? Upik. Upici wakaThusi. Okay. Ngasuka eMalikazi. Suke eMalikazi? Ngasuka eMalikazi. Ngasela ngayo. Yeah. Awuseleyo. Ngaphalinge izinto. Nawona uma wethu asilahla. Uma wena wanilahla. Wathi uma ngizosincithana. Uyanidlalela umasingcwabisane? Athazen 50 years. Mina ma. Una 50 years wena? Yeah, 50 years. Wathi uma wasilahla. Ubani lo usisi wakho lo ngala? Usisi wami samaxhwangi. Nithe kade nihlala phi before? Ayekayo. Kade nihlala kayu? Yeah. Nasenamuva nazohlala la. Ngiyafusa ukuzwa bhuti ukuthi uthini. Ngicela wehlisa umoya ungakhali ukuze ababukeli bakwazi ukuthi babuze ukuthi ikhali ingenida kumina emashambeni manginisebatoha igama kanje ngifuna ukwayi phela ananilotshwana mina koyehlezi kanje mina ngiyakuzwa ukuthi uthi kunengane ehleze emahlombe. Ngizozwa kahle ngosisi wakho ke sesilandisa kahle ngoba kwamanje futhi anginankinga ukuthi ngilalele lezo usabanjwe ubhlungu benhliziyo. Ngicela ukudedela usisi wakho achaze ngizobuye ngibuyele kuwena. Hayi ukuthi angifisi ukuzwa into osho ngiyafisa ukuzwa futhi okunye ngiyakuzwa ukuthi ngiyakubona ukuthi usaseyinyembezini kodwa ngiyafisa ukuzwa ngoba mina into engiyizele la ukuthi sizozwa inkinga yenu njoba benibhalile sibone ukuthi sinisiza kuphi nakuphi. Uyezwa bhuti? Sisimamo umama wangithi gamusho njalo. Yebo. Ngisacela uke ulandise ababukeli nami ukuze ngikwazi ukuzwa futhi ukuthi ewuyona yona inhloso yokuthi nisibhalele o nicele abasibhalelile ukuthi sizonisiza la. Yini inkinga enibhekene nayo ukuze sikwazi ukuthi sibe on the same page ngiyizwe ukuthi singasizana kuphi. Before nje mhlambe uye lapho ubhuti wakho nihlala naye nobabili? Yebo. Nihlala nobabili? Yebo.
bapha abanye enihlala nabo abekho. Basematohweni emzini yabantu. Sikasembeke. Okay. Uma nobaba kuhamba kanjani basaphila ukuthi khona bengikuzwa but ngangikuzwa kahle. Sothi angithi uma washawa awukahle uma washawa 75. Yebo. Wayemjolweni. Yebo. Ushani baba. Yebo. Ufaka baba mina ngasihlala baba ke wasikhulisa baba khona kayo. Ihlaka masho yena. Kushaya baba sadama ongezela umuzi. Shaya baba odayisa wasixoxa. Wanixosha. Lana nihlala khona. Khona kayo. Benihlala kayo. Wasethi buya nize la. Wathi thina sibadala. Wathini badala? Ziboneleni ukuthi nizohlala phi? Hayibo. Then ke lo muzi na uthola kanjani? Zomuthi bezasawuthola ukuthi wakhiwe. No nje ngisho ngoba senihlala la nisuka kayo. Uyena phela batho omakhelwane asela umxhaso wasatha eminyango. Ngoba uzihlahla Nasenifaka obani ke la? uyena osela umxhaso lewo sifaka la. Wanifaka lana. Uma uphi? Okamasho. Ukamasho. Uma uhlala noba kamasho. Uhlala ngakhe mfana maqini. Nenganakho kugcina. Wena unazo sisingane. Mina nginazo 4. Zo4. Baphi njengamanje? Laba basemakula usematohweni. Basematohweni. Bayatohoza ke babuye ke bazomsiza. Amatoho angashiluni mhlanje likhona ukubhusha sasalikho yabona into efight engekho. Yebo. Nini niphila ngani ukhona mhlambe oholayo la phakathi kwenu nobabili? Mina bengiqala uhola lenyanga lephelile. Obusukuyona kwi-age ukuthi usungabe usuyahola. Uma uqale manje. Ngeke ke sikhulume ngento eqale manje ngoba phela nina nesikhathi esinganani nihlezi la ekhaya? Sekuthiwa usuphola 9 years. 9 years nihlezi la. Benisupportwa ubani? Futhi nambe ngabe nizabantu ngambe ngiwasha ngibuya. Ngicela umancane sithanda sami khona ngizozwa Nabe u350 ngihola ngimama uThoka emzini abantu. ubamba itoho emzini abantu nalo 350 ukwazi ukuthi ke wonke ubhuti wakho. Kodlula endlini hayi kuthena yedwa baningi Nabanye. bahle nabo. Oh. Nihlala nabo nonke la kulendlu. La kulala abantwana. Laba uthula. Abafana namantombazana. Abafana yabakho. Ubhuti akanayo ingane. Ubhuti yena ulala kephi? Lapha ekitchen. Laphayana. Oh, abayihlukanisanga indlu le. Lewa umkhophe kanje umkhophe sisamandla ukuthi wazoba ikhishi leli. Acha kuzoba ikamela leli. Abantu abawu2. Labo edaningi kube ikhishi manje amandla sasibe nabo. Bani vele banifaka endlini kanje. Impahla le umbhede nani nayizamelaneni. Hayi sapha umakhe sifike aphethe lutho. Kahle kahle nisuka ngakahle la benihlala khona. Impahla zabo leminyango. Kayu Zapolela eminyango. kwazingena ukuthi imoto ithathe impahla zabo leminyango bayicoshela abantu abacoshayo. Nkosi yami. Safela into okugqoka kuphela nje. Awukwaze kwanzima. Kodwa isihluke esingaka. Babukeli ngizothini abahlukumezekile lo sisi nalo bhuti. Bayalamana noma ngabe hlaba balamani kahle kodwa nje bayalamana ngokubuka kwami. Bekukhona ikhaya kade benalo before leli khaya sebehlala kulona but bathi abasuswanga kahle kwaba khona ukuhlukumezeka okwenzeka ekuthenini basuke la behlala khona ngoba bayasho namanje ukuthi even impahla zabo lezi abalala zona nalezi abahleli kuzona nje lokho kubona le ndlini abasebephiwa omakhelwane just because lezi impahla zabo behlala nazo benazo lapha behlala before zaphelela nje kubantu beyicuyela inethwa imvula kahle kahle futhi kwa babefana nabantu abalahliwe nje. Ingubo zakho zalahlwa. Ante ingubo zayithatha eminyango. Sifake truck ezochemba. Kuthiwa zinanzi bangudoti. So ithatha ngane izile zelapho emadla sinawo sinamandla.
Hayi bo. Isihluko esingaka. Ibona kayongi nginyanje kayongi. Ngiyaba nje eklinikhi kuphela ungifanele kangika mangika. Ngendlela ekwenzeka ngayo. Okay. Iziphi inyathelo mhlambe ezenzeka abekho abantu abangenelele ekutheni hayi ake sithi sisi nawe bhuti siyaluza usizi lweni wathi uthi uma angithi ukaMashu uhlala nenye ingane yakini ubani inja uma wethu nohleka Mashu zama kanje wanivele waniflathela nje wabeka izinqomo zingafa thina yazi ngiyafisa ukumbona uma wena noma ngambise nendemlo ngafa anginoma ngafa mina abanye abakuhlunga abizambe bona ngiyabangani mama anabangani kumanje webhuti akushiwo kumzali ukuthi noma ngafa no anabangani kumanje kumanje noma kupona izulu abangitshele ngitshela ukusaza nami ngizambene ngiphunya amagcika bathi angithandi angithe manje angithandi kodwa yini isimo ake sizame ukuthi uma wena ngimthola ke sikhulume naye ngiyakhuluma naye manje wenza umehluko ukuthi ke sikubonisane naye ukuthi abantwana balahlwa ngale isikhathi manje lahle kanje ephila enamabele isikhathi sawunoyi unelo zanje nyawo zanje sijama semthambo uyazi kona ukuthi usunenkinga yonyawo kanje afike la njengomjodo wami omncane omncane wathi ngabe singafa thina wathi noma ngabe nikafa unakuzosana ugcwele uyongcwaba lothini hayi bakhuluma kambi ikhona loba bakhona igama abangibona strong mina ne-stress anginamali awunamali babukeli kunesimo engisibonayo labantu engifikele kubona namhlanje bobabili bahamba ngeinduku sisi kwenzakalani yini bangukuthi uhambe ngenduku ubhuti akuhambe ngenduku Mina kaba nenkinga uthi ngathi ngibashela umngane wami kayo la ngakhona ngesikhathi sebengibuyisa ngemoto bengilisa imalikazi afike imoto yangihlisa kahle kanti lo ohamba ngemoto uphuzile isikhathi mina ngingakaweli wahlihlela kumina ngayo usisaza kaphaza ngalimala ngiyongifaka insimbi la ngifaka insimbi walimala engozini nemoto kahle kahle nemoto ufaka insimbi nasengalweni ingalo insimbi nala embambeni ngendlela walimala ngayo la wahamba kwalala esibhedlela wathola lala inyanga yonke esibhedlela bengakwazi ungihlizi bathi isimo sami sicayi imthambo ngimncane mina ithambo ke udokotela wazongihlinza kusafika udokotela wangaphesha kanjani alibhesa kanjani yezongihlinza kanye inyanga yonke othi isula 1 wayongihlinza bangihlinza ngifaka insimbi okay kodwa ingali yakwazi ukumuva kahle ngayi kodwa ngalo ndlela buhlungu ihlala ibebuhlungu akakabi right insimbi nje la insimbi yonke ngiyabona kwaze kwabuhlungu lana akolutho kwalimala nje imambe nafaka kansimbi la ngashayeka la kwi-hip la hip nasekhanda ikhanda iqaqane okay emva kalokho usesibhedlela kukhona mhlawumbe imizamo yenzeka mhlawumbe wabathola abameli mhlawumbe ukwazi nokubhalisa uRaf nje umuntu walimala waphela kunemali etholakalayo uma umuntu ebesengozini nemoto walimala ngalendlela othi walimala ngayo ngafika lekhaya ngafika ngathola umuntu wami ubhasa Raf chest work ngisalinde manje bayimphumela kuthiwa incwadi zami zonke sengabe yonke odokotela ama-X-ray yabona into yomasha ngenza yini into interview ngawina mase ngimphume ezophuma ePitoli imphumelelo ithini after 2 months uloku uhamba uyocheck unyaka 4 lona yebo unyaka wes4 manje ummeli uyakhona ukuthintana naye wenza i-follow up ukuthi kwenzakalani uyangithinta unama numbers akhe ummeli yebo nayo ingane yami ufonela yona and update ukuthi sekula manje bathi linda only 2 months manje imali isizophuma bathi angile 2 months uthi imphumela ibethi ePitoli isiyabe sizangana shuthe eshoyo ukuthi imali yakho bahlamba bazoyikhipha nami because it's been long 4 years wonke
4 years. Kodwa ngicela ubekezele vele uRaf awuthathi isikhathi esincane. Basa-investigator nabo, uyayibona lonto. Then kodwa ekugcineni bagcina bekhokhile. Kwaze kwabhlungu ubhuti wakho ulimezwe yini-ke yena? Eso ngambuza naye. Ngicela umphendulele sisi. Ngiyacela ukungiphendulele kwamanje useyinyembezini kakhulu. Yena oqala njeni walimaza. Okay, ngizobuyela kwena sithanda sami uyiphendulele ngisacela ukuzwa kena ngoba sikhuluma la asisodwa kunababukeli abalalela udaba lenu ngoba nami ngiyafuna ukuthi nithole usizo so ngifuna bezwe yonke into. Ngizobuyela kwena Khehla, cela ungadingi. Ngicela uchaze sisi. Kwenzakalani ibhuti wakho? Oqala oqashwa imoto olimali befaka insimbi. Nayi futhi imoto? Imoto washayiswa insimbi. Hawu. Washayiswa onyaweni wafaka insimbi lezingalweni nasekhanda. Kunensimbi eziwuthunji. Hawu. Sebalweni la. Into enjani lena sisi? Kodwa wayithola uMasentsha wathola maxoshwe umuntu yabo phela maxophana eminyanga. Okay, kwakuyinini kokwakhe? Bafundisa hlaka yo. Okay. Okwesibili lo manje angikwazi ukuthi walimaza wena uqhamuka. Kulungisa. Ngachaza yena uthini ngangangenge. Kodwa imoto kulokuqala wamthola ummeli wamlungisela wayithola lezo imadlana ezithize. Baxoshela umuntu ayembhalisile. Yini akamnikanga imali ephelele? Awu udla isigebengu. Ninawo ama details akhe lo muntu lo ayikade emsebenzisa ukumprocessela into zakhe. Yena wazi. Ngicela ukutshela ababukeli ukuthi kwenzakalani njengoba ngibuka usisi wakho naye uhamba ngenduku ama crashes nawe futhi ngokunjalo. Sengifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani. Usengitshelile kena ukuthi walimala ngemoto kodwa khona owakuthola. Okunye kokulimala kwakho kwesibili akazi kahle wena ungangichazela. Ngicela uqala ungichazela kuloko kuqala ulimala ngemoto ukuthi walimalaphi kwenzakalani. Emva kaloko usulimele walithola yini usizo? Usizo walithola luyini? Yebo. Cela uchazele ababukeli. Sanibona msakazonke emawangazimi ngidansa yonke indawo. Butansi. Mengidansa ungwabe ntamanje amajoni amanje yonke. Mengihleka yiwo ngidansela. Ngihamba kanjalo uzosebenza nini? Ngashana uDisemba. Sobiya kuphi? Kashembe. Sibiya igceli khulu. Yaboneni. Kathi uwafu. Wathene uzama lobola ududu. Yebo. Uzama amandla ami yazi mina ngiyasebenza. Siswakhe. Yebo. Ngisengwarisha okunye ke manje ukuthi ugesi nawo uyasho ubhuti ukuthi niba saphansi eminyango manje ngabe ningena uparafini isona stofeni isebenzisalo ugesi aninawo yini kanti Awazube khona. since inafika la ekhaya Yebo. alukho futhi usize nanginalithola ekuthenini nizamela ugesi akukho lana report wakhona ukuthi ugesi aninawo Kodwa sami sobhalisa sithi masinayo. kwakuthiwa amanobhalisa Sathi masinayo. lo wayethi amanobhalisa wengakwazi lapho ukuthi anisize ukuthi ningakobhalisa kuphi Wathi bese siphingo. wathi amanobhalisa esiphingo kwaba inkinga imali ukuthi nihambe nesiphingo nobhalisa phoma kwenzeka nikhanyisa ugesi nisuke nisizakale kuphi mhlawumbe nisizwe umakhelwane Asikazi ukhayisa ugesi. awukhanyi nje inhlobo nawo umakhelwane abekho ongenelelayo mhlawumbe esimene esinjalo Hayibo. akekho I think nina nodwa la engena ugesi yonke lemizi ina ugesi angazi angifisi ukufika kuloko engifisa ukufika kona kodwa ngizofika ikhansela ngithi liyazi ukuthi nikhona la lona ikaze mhlambe ni report eke kulona Wazi kahle sisi. oliyazi Wazi anandaba. asingasho sisikuthi akanandaba ngicela ungakhali ngicela ungakhali mntakwethu ngicela ungakhali sithando sami ngiyacela liyazi ukuthi nikhona la kulafika Angangeni kumele amandiya phezobheka. mezobheka amandiya athabheka ini Ababheka isimo basho bazambela. Abesabuya. mangabe sabuyi babukela ikuthanda ukubanzima i-toilet ilona leli amanzi kodwa khona Amazi afakwe thina manje. afakwe nini njengoba kade usho fica ukuthi amanzi akhona Safenge ayengeke amanzi lana. ayengekho amanzi Safe amazi engekho. nazama ukuthi nitholeke ozonifakela i-plumbing system Sakukhela lapha sikawuzika abantu kawothi.
bafaka amanzi. Bafaka amanzi. Ugesi amandla wekho. Amandla wakhe wagesi. Liyaflasheka la toilet. Thela amanzi. Le muthi wafika bolile. Kodwa ilona enilisebenzisayo le toilet. Amanzi angalanda la angalecela manje. Nenze njani amanzi niwakha ngebhakede? Amanzi wakhala. Yabona? Awuthi aphuma la. Savala. Amanzi aphuma njengami. Sikhona isicabha lapha etoilet. Ukuze mawusungena etoilet uvale. Ilesi esi-brown. Ilesi esi-brown. Yebo. Lapha kahle fabe i-bedroom kabhuti lo yedwa. Kambe la elikhuzana ikhishi. Yabona? Manje. Phela uphicelela khona wena Phenki ikhishi leli. Ikhishi leliyana. Sisisazi ikhishi emasa lebusela ngalo. Yavule yonke. Ngoba phela asinalo dining room. Okay, but ngibuka Phosisini. iroof yeninhle. Uclean la phezulu. Hey. Uthayela nafakelo ba? Uzane MK. MK. Yafela la ikhasi leminyango. Sile nophiko sobabili. Otherwise kwakwenye into la phezulu. Kwakubesters. Kwakubestars. Kwaphephuka sanganakho. Wesithathu manje. Okwesithathu. Okwesithathu. Kodwa nje lo thayela ngibona ngathi usolid. Angisaxakwe lutho manje. Awuthela nankinga. Akho imbobo futhi noma ninethi izulu. Nanginethi. Into eyinkinga yisicapha silula. Olesi sicapha senu. Wind lena. Sesibamisisi. Asinankinga kwezinto. Ukuthi ngibone le ndlu ayinama wind ngala. Angifanga ngabe khona iwindi la. Fabe khona iwindi la. Ayivele. Nangala. Ayivele ngeke. Ayivele engekho. Ayivele kokho leli naleli lithothi phela. Ngifuna ukuthola le part ukuthi kodwa nabike ecounseleni. Angisho ukuthi ngiyaliblame. Ngiyazi ukuthi nabo njengamakhansela banezinto eziningi abazenzayo and ba-attenda umuzi ngomuzi mhlambe banelist mangicabanga abasebenza ngayo. Kodwa esimeni senu manisi senina 9 years mhlambe kuyadingeka ukuthi mhlambe nathi sinixhumanele nalo mhlambe sibheke ukuthi mhlambe kukhona yini inyathelo aseke bayiqala noma abafisa ukuyiqala njengoba nisenkingeni nje. Otherwise nathi sizongenelela vele empilweni yenu. Asizile ngokudlala kodwa sisazoke sithintane nathi nabo. Sis ngithi ngiyasizwa isikhalazo senu, ngiyazizwa inkinga zenu ziningi azincane. Yes. Ngiyazizwa. Yeah. And sizozama ngayo yonke indlela ukuthi sihambe indima yenkinga zenu. Angeke size sinyekele. Yini ke esenhlizweni yakho njengosisi ufana nokuthi wena ophethe ikhaya ngoba ubhuti wakho omncane lo. Uyayizwa lonto? Yini izinto obona ukuthi ngiyacela ningisize ngazo eziyisidingo ezingenza ukuthi ngelinye ilanga mawulele uvuka uvula amehlo ubone ukuthi hayibo lashintsha ikhaya lakithi la yenye into. Yini lesinganenzela yona? Eyinkinge nje oyibonayo eninazo. Nami ngiyazibona engiyibonayo sengifisa wena ukuthi maningaqala ngalokho ngingabona ukuthi ikhala sekhaya liyabuyela esimeni. Mina uqalayo ukuthi ngisho nje usilungisele umuzi. Sinilungisele umuzi. Ngifaka ugesi, kube khona ugesi, kube khona toilet kuma windi kube icapha. Kube khona ugesi, kube kwamabhodwe, istove. Singajabula. Awu Nkosi yami. Amabhodwe aphi wona enipheka ngawo? Nanga lapha. Usho leli? Yebo. Likhona elinye mhlambe ngoba phela upheka ngamabhodwe awu2 uzopheka. Ungazosukume sisi. Khona incanyane ke ngipheka ngalamanzi. Okay, shuthi kuleli bhodwe lona elipheka irice, elipheka uphuthu, elipheka ukhari. Muthi uqeda ngaleli bhodwe bese uyathulula. Ufaka isitsheni. Ziphi izitshe ezinye ezikhona? Asitshe khona na bade ngentwe rice mangiphrasa thole bade le. Amaplate akhona? Anginawo. Ipune indish, inkomishi zeti. Khona yodwa nathi indisha zothu. Moya ngcwele. Yeah sis.
Sithando sami. Sis, Yebo. kuzolunga. Yezwa mntakwethu. Angazi ngathini. Kubuhlungu ngaphakathi kumina. Ngeke uzukubone ngoba ungazi, kodwa kubuhlungu ngaphakathi kumina. Konke lokho okubalayo ngiyafisa ukuthi ukuthole. Yebo. Ukhale ngamabhodwe, Yebo. wakhala ngezitsha, ipunu, inkomisha zikho, amaplate awekho, ithoyilethi. Wakhala ngamawindi, Icapha. wakhala ngey'capha, Igesi. wakhala ngogesi. Babukeli, ngicabanga ukuthi senzwile usisi nobhuti usiza ababhekene nalo olukhulu. Sengiyabacelela-ke nakunina ababukeli ukuthi onalo usizo, ofisayo ukufaka isandla, obuzwayo lobuhlungu engibuzwayo ngikuleli khaya, ozwelana nathi, ozwelana nalo mndeni, namkelekile ukuthi nifake isandla sibasize. Bayalidinga usizo kakhulu. Nizwile ukuthi abanagesi. Akukho okungihlukumeze njengalokho ukuthi abanagesi. Abakaze babe nawo nje since bafika kuleli khaya. Bakhala ngey'tofu, bakhala ngamabhodwe, amapleti, yonke into nje yasekhishini. Babuye bazokhala ngethoyilethi labo. Labantu bagezela la endlini. Babuye bazokhala ngey'cabha, baphinde bafune ngisho ukupendelwa nokuplastelelwa. Ikhaya labo ke libe yikhaya. Ngoba uma ubuka izinto ey'shoda lekhaya zikhombisa ukuthi ikhaya liphelele. Ngiyacela ngokukhulu ukuzehlisa babukele ukuthi ey'ntweni ey'fana nalezi silula isandla uNkulunkulu yokubusisa. Hhayi kabi. Kusho mina-ke intombi yakaThabethe ezalo Mancamo. UPinky ngithi ayixabene babukeli. Iyophinde futhi iphinde ibonane. Sesizoqhubeka nalo udaba labo ngoba asihlezi sizimisele ukuthi sibazamise, silibambe nayo nabo, sibambe nabo le ndlela, sibone ukuthi sofinyela laphi. Kodwa ngithi size sibalahle. Nobhuti njengoba ade echazile inkinga yakhe ney'mali nani inkinga, khona la somsiza khona esizongenelela khona. Nosisi ngokunjalo sizongenelela nje, sizobambana nabo kanje size sofika empumelelweni. Ningakhohlwa-ke ukuthi nifake isandla makwenzeka babukele. Thank you so much. See you guys next time.